Ngibingelelwa umshovi wempala kwabanenkani. Ngibingelelwa ngigcokama elisha sha. Futhi lohlala lulisha njalo loze liyofa. Yonke into yimi nje intsha ngomuntu omusha ngigqoka izinto ezintsha. Phela kunemusha nje. Bafowethu ngiyamthanda kakhulu. Uye umthandeni lo. Umthandeni igcokama elidume kakhulu ngokuthanda abalandeli balo, elidume ngokuba nabalandeli abaningi, elidume ngokuba yinkosi yomaskandi. Njengoba nje namhlanje bafowethu lapha Olundi ngifisa sibonge bafowethu, sibonge inkatha ubuholi benkatha, sibonge nosuku futhi olukhulu labesifisela khona umntwana kwaphinde angena iminyaka eminingi ngoba lulilethela intuthuko lulilethela igcokama lapha Olundi. Awucabanga nje umhlaba ungakanani lapho ebengaya khona kodwa namhlanje ngila. Wobuya sweet lami lomkhuhlane. Wobuya sweet lami wena dali wami. Awufumutiki. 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 Yangena enkonzweni. Inkonzo emavana. Umshovu wenkani. Liyeza igcokama ngoDisemba isihloko se-album sithi Ngixoshwa yilanga. Ngisho ngemali yami ufaka thunga kangisazonqola itafula. Udumo lwami lwanqathanaka wethu. Ngiyakuthanda kakhulu bafowethu Olundi. Ngicela nijabulele.